uma ukhuluma wabala amagama akho ukhumbule ukuthi yinsizwa lezi esemculweni, ukhumbule ukuthi abanye abafethu bajulukile ngoba belapha emculweni, ukhumbule ukuthi khona ababambeka ngophonda abavalelana ngophonda abanenhliziyo ezibomvu ekhala igazi. Uyabona? So wena mase uzoqhamuka ufike ufaka utswayi esilondweni uzokubona kwabona uSawuli. Uyabona? So akonakele kakhulu ingane zakithi, nina nje fundani ukuqoqela imleni, especially nina laba enithi nabahlaziyi bamaskande singazi ukuthi nani beke ubani ngoba senihlaziya nje. Fundani ukuqoqela imleni bafowethu. Impilo nje isazoba yinde, kusazophilwa nje kuphela nje la olimini. Mangingalunga nje olimini nje bafowethu ukuthi even ngathi uyalibeka udaba lakho kodwa ulima liqonde nje likuthwe. Ungakhuluma engasuthi usukhuluma nomfweni enashiyelana naye ibele ongamsabi uvela ukhulume nje. Yabo. Mase nakukhumbula futhi nokuthi insizwa ayisabani ziyahloniphana. Uyabona? And enye into ebengivele ngifuna ukuyisho ukuthi ibandla eliningi mina sengilibonile libhayiziswa yini. Libhayiziswa ukuthi umuntu unesibhamu. Uyabona? Isibhamu siyabhayizisana ke. Abantu abaningi balele kobandayo ngenxa yokuthi umuntu unesibhamu. Athi mina sengizohamba ngidelela nje ngizokhuluma noma yini engifuna ukuyikhuluma ngoba inhlali bathatha ihlezi isenqolweni. Abanye ke bezwa bechoma bethi hey mina u1 uhlezi uphezulu kwashaqa mashaqema. Ukuphatha isibhamu akusho ukuthi uyinsizwa. Uyabona? Isibhamu mangisikhiphe eqala siyakudla unaso sisenqolweni or usiphethe ngesandla. Mangisikhiphe eqala. So ngayifundisa lokho nje ukuthi usunesibhamu akusho ukuthi uyinsizwa. Hlonipha umhlaba, uhlonipha abaculi. Yabona? Ngikhuluma ngabaculi nje ingoba udweshe eliningi lisuka ngokuthini abantu abaningi bavele bese bayahlaziya la ku TikTok. Umuntu wabhoreka nje, wabhoreka usethi umhlaziyi kaMaskandi. Nakhona mothi uyamlandelisisa uthi uyambheka ubuka amavideo akhe akahlaziya uMaskandi, uhlaziya umculo yedwa. Uyabona? Baningi abaculi bamaskande laba abhedayo abenza izinto ezirong kodwa ngeke uzwe behlala uyithondo kanje. Ake kubhede lo yedwa ke amehlo vela athe nje okuye. Noma okuyena umuntu abathi mabeqala bethi ngifuna ukuhlaziya ababevele betargethe yena ukuthi sifuna ukuhlaziya yena. Uyobona bayomhlala ithondo. Ngenxa ukuthi umuntu athemba ukuthi hayi mina nginesibhamu mina. Bafana bakithi isibhamu fusiphethe. Yabona? Isibhamu especially mawuzoshawa umuntu okwaziyo ukuthi unesibhamu wenza sure ukuthi angifuni ukuthi uzosikhipha. Uyabo? So ukuthi unesibhamu esakho leso sibhamu nesizathu ukuthi usithengeleni. Hlonipha abantu kodwa. Uhlonipha abaculi. Ulibeka uvo lakho ngendlela ofuna ukulibeka ngayo mawuthanda ngedatha lakho nangefoni yakho angeke vele sekulawula ukuthi ukhulume ini. Kodwa ukhumbule mawukhuluma ukuthi ukhuluma nomuntu. Uyabona? Noma mawuthinta igama ukhumbule ukuthi leli gama engilithintayo igama lensizwa. Uyabona? Ungathi noma uthinta igama lomuntu ulingcolisa uthi hayi vele nginesibhamu mina ngeke ngenze lutho. Bawukushaya usiphethe. Bawukushaya usiphethe. So nje lokho bafowethu akonakele kakhulu. Inkinga nje isolimini. Masingazama nje ukuthi siqoqe ulimi lethu sikhumbule ukuthi sabalandeli asibona abaculi. Kuvumelekile ukuthi umlandeli uma umthanda umuntu umhlabe la kangenzanga khona kahle. Mawungamthandi uphume kuye. Uyabona? Baningi abaculi ushuni kaMaskandi futhi awufani, khona abayiculela ushuni wabo, khona abayiculela ushuni wakuphi awufani. So mawubona ukuthi wena lo mculo ongamthanda ukuculela ushuni ongawuthandi, phuma kuye ulalele labaculi ushuni othandayo. Baningi abaculi bamaskandi. Kusenamavukana aseza futhi namanye azakhale ngothi awaqasha avalelo umculi thizeni besibhedela. Uyabo? So baningi nje abaculi bafowethu. Mangabe umculi thizeni awumthandi phuma kuyena. Ningazenza abahlaziya ababhedayo ngoba mase nivelelwe yinkinga futhi sekumele sidabuke thina. Kanti abafweni laba enikhohlisana nabo nithi nihlaziya uMaskandi abanikhozi manibhede. Uyabo? So injalo nje bafowethu akonakele kakhulu, inkinga nje isolimini. Uyabona? Maningafunda nje uqoqa ulimi ungazakheli izitha enganasidingo. Uyabona? Ungazakheli izitha futhi ongeke uzweyimele. Mawuzohamba delela wonke umuntu, uthuka wonke umuntu, udelela wonke umuntu, uthuka wonke umuntu masuthi uyinsizwa wena. Bazokukhombisa abantu abazumtsizwa ukuthi yini insizwa. Uyabona? Ingakho mina ngiyaye ngithi insizwe eziningi zihamba phezukwazo. Uyabona?
mina ngizalwa insizwa-ke mina uMteshika nayo ngihamba phezu kwayo. Uyabona? So umnsizwa isikhathi esiningi akukhokheli unless umnsizwa bakho bula emqondweni. Kungaba sekuthenini wena uyidlovu uthi uyinsizwa ngoba unesibhamu uzofa. Uyabo? So bafowethu zamani ukuthi nikubeke nizama ukukubeka, siyazi nilambile, siya-understand nizama isinkwa, kodwa phela ungazizami isinkwa uzungcolisa igama lomculo ulihudulele phansi aselisebenzele kangaka. Uyabona? Kunabaculi abangalali bezama ukusebenza, bezama ukwenza into ezongena ebantwini ezothandwa abantu, uqhamuke wena uthi uyahlaziya uhodolele igama lakhe phansi. Uyabona? So zamani ukuqoqa nje lapho bafowethu, lokho nje mina ngikusho, zamani ukuqoqa lapho, akonakele kakhulu, siya-understanda niphusha ama-content enu, akonakeleke kakhulu, indaba nje isemlonyeni nasolimini. Maningalungisa lapho sisazophila isikhathi eside. Uyabona? Nazo-ke lezi ntatheli zakhona lezo Bani TV, ngikade ngibuka okunye nje okuthiwa iGuluva TV, kuthinta igama leqhawe lami kabuhlungwana. Kabuhlungwana kukhuluma lento akade kuyikhuluma laphana, kuzama itrend angithi. Yabo? So iyanyanyisa-ke lento ukuthi wonke umuntu ozama itrend kumele azi ukuthi kumele anamathele egameni lakhosana ukuze ezotrend, ngoba vele uyazi ukuthi sama Blue Nation sibaningi. Yabo? So sizomnaka vele. Uyabona? So uzoba nebhadi-ke bekunake ngendlela e-wrong. Uyabo? Uzoba nebhadi bekunake ngendlela e-wrong. Yabo? So abafowethu lokho nje ngikucelayo ukuthi akonakele kakhulu indaba isolimini nasemlonyeni. Masingazama ukuqoqa lapho, silungise ulimi lethu, silungise indlela esikhuluma ngayo nendlela esigxeka ngayo nangendlela futhi esincoma ngayo, iqonde nje ithi thwi. Yabo? Yabo mina mangizokuqalekisela ngoKhuzani noMthandeni. Uyabo? Ungaba umlandeli kaKhuzani, ube umlandeli kaMthandeni, uthi mawugxeka uKhuzani uthi umgodi this and this and this and this, akunankinga. Uthi mawugxeka uMthandeni uthi hayi isikhova this and this and this, akunankinga. Kodwa mawuzothi usugxeka uKhuzani uthi idixe ini usuyadelela-ke lapho. Yabo? Mawuzothi mawugxeka uMthandeni uthi untuntsula udunudu, usuyadelela-ke lapho. Lawo magama babizana bona bodwa ngoba yazi bona ukuthi babangani, lethi nesingangene kiyo. Uyabona? So maningazama ukuqoqa nje lapho nisazophila isikhathi eside bafowethu, akonakele kakhulu. Musana ukusaba, buyani nizohlaziya, ngithi benihlaziya nini, buyani nizohlaziya, musana ukuthuka, akonakele indaba nje la olimini. Maningalungisa lapho, niqoqe lapho, niqhubeke-ke nalama content enu, akunankinga, sonibuka ngoba vele nifuna ukubuka. Uyabona? Kodwa nje akuqonde la olimini. Mawuyinsizwa, insizwa kini la uthenga khona impuphu. Ungahambi uthi uyinsizwa la ko-TikTok usibhedela, ayikho insizwa yedatha. Ngenxa nje wena usunedatha everyday, uhlezi unedatha, usuyinsizwa-ke. Hayi kahleni bafowethu, ziqoqeni, abantu abaningi abanikhuzi, ingakho kuze kube ngazuthi umaskandi ube nebhadi lokuthi kuthiwa ulandelwa abantu abangacabangi, abazi ukuthi isixazululo esibhamu, kanti cha akukho njalo. Inkinga into ebangwayo umnsizwa, ngoba nobani uyinsizwa, nobani uthenga uBrandwood athenga ikhavile sengiyinsizwa, nobani hamba olanda isibhamu selahle lapha athi sengiyinsizwa, athenga idatha omunye abe nedatha lenyanga athi sengiyinsizwa. Uyinsizwa ngani ngenxa yokuthi nedatha? Uyabo? So akonakele bafowethu, uqoqana ulimi lenu. Umnsizwa beyasetshenzela and insizwa isabani ziyahloniphana. Ilapho nje bafowethu, akonakele.